hamba uye la ufuna ukuya khona hamba. Into wena ozoyizuza ngokufuna ukwazi ukuthi mina ngiyaphila noma ngiyafa. Sekudlula isikhathi sidaba lokho sikuzidodela ukuthi kwenzakalani sifuna usitshela udaba lokho kodwa awuzusitshele wena. Usibona ngesidingo sokusitshela. Uma wakho khona la engimgcine khona. Ma ehlisa umoya. Ma. Ma ungalishayeli leli bhanoyi uzongiphoqa ukuthi ngiqede ngaye Thixi. Yini lo yenzile sisithi? Yey wena Thixi. Ingabe ucasukile? Ngiyangixaka lokho. Yona le ntombazane ekade icinga ubaba isikhathi side kangaka. Kodwa namhlanje ubaba wayo uma ifika inhliziyo kaThixi nje siyabanda. Kodwa siza ngathi ikhonto akayenza asifihlela yona thina sonke lapha. Thixi ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesikhombisa kuStar Khanya kuphela.